Ubaba uGadla uyasazi isiZulu lwababa loyana. IsiZulu sazi ngempela. Kodwa isiZulu sakhe ngeke sisakwazi ukulaleleka. Noma ngabe bakhona abazizwayo kodwa futhi khona bangeke bemuzwe ngisho engakhuluma iqiniso elingakanani. Ngoba yena wayelahle ekuqaleni nje ngokuthi yena ethi uthatha isayidi, ethi yena usesayidini legcokama elisha. Kwakwala ngisho sebemkhuza abalandeli bethi cha wena Zwide, wena akufanele ungene le mpi yey'ngane, wena umculi, wena fanele uy'mele. Waqhubeka waqinisekisa impela ukuthi yena usethatha isayidi, yena uyi-Red Nation. Emva kwalokho-ke abantu bonke nje bese bemthatha njengokuthi uyikhothanqobo legcokama elisha. Futhi lokho bengenankinga nakho, naye futhi ey'qhenya ngakho. Manje noma yini ayenzayo, noma ngathi uyachaza uthi cha angilwisani noKhuzani futhi angimzundi uKhuzani, ngeke kuze kulaleleke ngoba uyena owathathe wenza into e-wrong kusukela ekuqaleni, ukuthi ethe umculi ephinde futhi ezoba ikhothanqoko, nakhona futhi ethe ikhothanqoko ephumela obala ekusho lokho ukuthi cha yena ungakulolu hlangothi lolu. Mawusuke uwumculi nje kahle hle akufanele uyingene lento kaKhuzani negcwama elisha ngoba usuke usuyilimitha lapho ukuthi wena indlela yakhe isizohamba igcine la, wena usuzothandwa yilaba abantu laba bengakuthandi, wena usuzosekwa laba bengakweseki. Leyo nto leyo ilimaze ngisho uSminofu imbala. uSminofu into edala kube ngazuthi izinto zakhe zimnyama kangaka ukuthi wathatha yena wakhombisa ukuthi akamthandisisi uKhuzani, yena uchemena nalo igcokama elisha. Leyo nto-ke iyabalimaza abaculi ngoba ngiye ngisho ngithi mina uyabona mawusuke uwumculi noma ngabe phakathi kaKhuzani negcokama elisha khona ungamthandi, wena kufanele ukuthi uphumele obala uzoveza leyo nto leyo ngoba waqala waveza leyo nto leyo, usuke usuyicindezele wena ukuthi impumelelo yakho uyayikala ukuthi ayibe ngaka, ingadluli la. Usuke usuyilowo muntu wena ngoba usuke usuyikhethele ukuthi wena ufuna ukusekwa ngabantu abathile kuphela. Kodwa nje khona isiZulu sikaGadla siyazivuma bafowethu, sivunywa yithina-ke esingasiwo amakhothanqoko futhi esingacheme namculi, kodwa nje siyasizwa isiZulu sikaGadla. Futhi isiZulu sikaGadla ngiyazi ukuthi wonke umuntu uyasizwa, kodwa manje bese kuba nalokho ukuthi lo muntu lona uyisitha seqhawe lami, yabo izinto ey'kanjalo. Vele lento ayenzayo uzama ukucindezela iqhawe lami, uyenzisa ukuthi yabo abantu bagcina bebe naleyo ngqondo-ke bese beyamlwisa ubaba uGadla, kodwa nje ubaba uGadla bamlwisela lokho nje kuphela, yabo ukuthi noma esichaza isiZulu sakhe kodwa okusalayo uyikhothanqoko lomculi thizeni. Ileyo nje inkinga yakhe, lelo nje iphutha lakhe, kodwa okunye nokunye kwakhe ku-right.